So uMaria bazalwane, it goes past ukuthi uMaria kwakumaka Jesu wasenyameni. Uyuze uma ngabe kuthi abantu bethi Jesu indodana kaDavid, siyafunda ngalezo zinto a lot kwi-New Testament. Kuthiwa indodana kaDavid bazalwane because uJoseph ukhokho wakhe kwakuSolomon. uSolomon uzalwa uDavid. Kodwa uMaria ubaba wakhe kwakuEli. Ukhokho kaEli uNathan uzalwa uDavid. So umubuka ndawo zonke ihlangana kuDavid. So vele abantu benyama they will never understand ukuthi uMaria uthole a fertilized embryo yafakwa kuyena. Ukuthi uMaria akazange ayikhulelele yena njengendlela esiyaziyo kaAdam noEva. Ukuthi uNkulunkulu ubumbe umuntu from scratch waseyikhipha yena uNkulunkulu uqobo lwakhe wayifaka lapho waseyifaka esifeni sikaMaria. Wathi uzohlala lapho for 9 months mase yamdeliver. Irrespective of what happened, bazalwane, irrespective ukuthi ngalesikhathi ezobona umzala wakhe uElizabeth ekhulelwe 6 months kwagquma ingane ephakathi lapha kuElizabeth uJohana eswini igqumela uMesaya ngoba uyabona ukuthi le ngane ekhula lapha ifana nale ngane. Wasuka amakhosi asempumalanga ahamba elidwa inkanyezi azafika ezokhonza ingane ezelwe emkhombeni. Amen. Ngoba azi ukuthi lento eyenzeka la akaze yenze. Amen. Lento eyenzeka la kokugcina yenze. Amen. Lenkazimulo la. Amen. So Maria was there. Maria was there through it all. Maria was there through it all, and she behaved. Bazalwane, uMaria siyazi ukuthi wayenengane, uJesu wayenabafana abawu4 eBhayibhelini yasho. Akuno Simon, no Judas, no James, no Joseph. Sazi ngoJames nje ukuthi wasindiswa ngesikhathi sikaPaul, umpostoli Paul. Asibazi lababane kwenzekani. So uMaria wayenabadadewabo futhi abangashiwanga ngamagama. uMaria wayewuma wabo bonke la, kumele abakhulise bonke la, kumele anake umyeni wakhe. Kodwa siyazi ukuthi uMaria was there all the time for Jesus. Na 12 uJesu bedla naye beya eJerusalem, esale eJerusalem, efunda imibhalo ethempelini. Yakhumbula baze babona sebenyukile sebebuyele eGalili ukuthi uJesu akekho. Yakhumbula ukuthi bebehlala eGalili. iGalili is a province. Isigodi lesa bebehlala kusona iNazareth. INazareth, umusuke eNazareth laphezulu uze eJerusalem laphansi u90 km. Mangabe uhamba ngembongolo uzokuthatha insuku. Uzokuthatha insuku ukufika lapha phansi. Kodwa kufana nokusuka eThekwini eMaritzburg. So bayahamba itrip. Uthe sebefika eNazareth bathi akekho babuyele emuva. Bebefika lapha uJesu uhlele ethempelini ukwenza umsebenzi kaYise. Babengam-understand laba abanye kodwa uma wakhe wayem-understand. That's why ngithi uma wakhe wayem-understand abazalwane. Amen. Mangabe nikhumbula ukuthi uJesu mangabe ezokwenza imiracle yokuqala yokuphendula amanzi enza iwayini, wafika uma wakhe wathi kuyena abasenani iwayini. Wathini uJesu? Wathi awukazi mama, isikhathi sami asikafiki. Uma wakhe wangasho lutho kuJesu, wahamba ezincekweni wathi into antshela ukuthi yes. How did she know? She understood as a child of God the duties she had of looking after the Son of God, who has the body of a man, and protect him so that
he can be glorified by God, and God be glorified in him. Amen. So that he can glorify everybody else that resides in the glory of God. Amen. That is the hope of the kingdom of heaven. She knew that calling. Amen. And she did it. Maria, a woman, uNkulunkulu akachoosanga indoda. Wachoose umuntu wesimanga for this task. Maria wesibili engifuna sikhulume ngaye. Maria lo athi Mary Magdalene. Abazali bayamkhumbula. eBhayibhelini again Mary Magdalene is mentioned 12 times embhalweni le New Testament. Why ebizwa Mary Magdalene? Kubizwa Mary Magdalene because wayeqhamuka kwenye village ekwakuthiwa iMagdala. I-village yaseMagdala yayisesifundazweni saseGalile eduze kwaseNazareth. Leyo village yayidume ngeprostitution. Kwakuhlusheka kuleyo village. So uMaria Magdalene into esizwayo ngayo iBhayibheli elisitshelayo ukuthi uJesu wakhipha amadimoni awu7 ewakhipha kuyena. Amen. Amadimoni awu7 ayisikhombisa aphuma uMary Magdalene. And emva kwalokho akazange ayeke ukukhonza uJesu. Wayehamba noJesu everywhere. Amen. Bazalwane ngifuna ningamconfuse uMary Magdalene no Maria udadewabo kaMartha. Udadewabo kaMartha nodadewabo kaLazarus bazalelwe eBethany. eBethany next door waseJerusalem. Ngikhumbula ngithe Nazareth la eJerusalem la. So uMary Magdalene owazalwa la ngaseNazareth eMagdala. Laba abanye bazalelwe la phansi. Fana nomuntu ozalelwe eThekwini nomuntu ozalelwe eMarysburg. By the way, bazalwane uzuyibone lento ukuthi bangabe ucabanga ngokuthi ukusuka uJesu ukushumayela kwakhe konke kwakusendaweni engango 150 kilometers. uJesu azange indawo ende shumayela. uJesu washumayela wafundisa izwi wasindisa abantu wenza izimanga zikaNkulunkulu endaweni encane kabi. Wahamba phezulu waye eKapernaum wasuka abuyele eGalile. Wasuka eGalile wehla. Waze wafika eJerusalem la afike wabethelwa khona. Amen. So leyo ndawo yonke 150 kilometers. So kufana nokusuka lawo empangeni. Uzwa abazalwane bethi mhlambe mina nje ngumthobisi Zondi ukuze nami ngiqave kumele ngihambe ngiyoshumela phesheya le ko-US. 10,000 kilometers from here. 14,000. uJesu uhambe nje ukusuka la empangeni usafunda ngayo today. Izimanga azenzile sifunda ngazo siyayibona akekho umuntu okhulunywa ngaye njengoJesu. Kodwa wasuka la empangeni. Amen. That's it. Akazange uJesu wahlala 30 years efunda izwi likaNkulunkulu engashumayeli. Engezilutho 30 years. From 12 bese eselazi izwi likaNkulunkulu elihlaziya nabaFarisi eTemple. Kodwa wayengajahili ukuthi awuthi ngihambe ngiyoshumayela manje. Wayehlalela nje for 30 years. Amen. Mase shumayela 3 years emva kwalokho yafa. Kodwa akekho umuntu owenza izinto ezingange ezikaJesu. Yazi uma ufunda imbhalo yetheology ithi uJesu mangabe bekungabhalwa zonke izinto azenza belingeke libe khona iphepha elingatholakala emhlabeni. Ingxenye encane lesifundayo ukuthi uJesu wasindisa abantu wakhipha amadimoni wenza lokho. Ingxenye encane izinto azenzile uJesu in that radius nje 150 km kuphela. Amen bazalwane. Amen. So back to Mary Magdalene. So Mary Magdalene wayengenayo
ngendlela again bazalwane mina umthetho wami nje mangabe ngifunda ngomuntu iBhayibheli elikhuluma ngayo ngiyengithanda nje ukuthi ngithole yonke information ngalokho ukuze ngizokwazi ukuthi mengivala amehlo ngimcheck ukuthi unjani ngikwazi ukuhlanganisa ukuthi wayemuntu onjani yabona uMary Magdalene wayengenazi into eningi. She wasn't rich. Nobody talks about her husband. Nobody talks about her children. Nobody talks about her servants. Yabona eBhayibhelini umune title umungabe umuntu wesimame nje onesikhundla emphakathini kukhulunywa ngendoda yakho. Kukhulunywe ngezingane zakho. Kukhulunywe ngemfuyo bese kuzokhulunywa ngezisebenzi. Ukuthi wawunezisebenzi ezenzayo. Uyayibona kwangashiwo lutho ngoMary Magdalene. So Mary Magdalene did not have much to give to Jesus. She just gave herself. Yabona mangabe usufunda imbhalo ngoMary Magdalene uzothola ukuthi she was the best student kaJesu. Wayehlala noJesu ngaso sonke isikhathi. Ezwe yonke into uJesu ayisho. Ayilalele ayenze day in day out. All she knew was Jesus. Ucabanga ukuthi lo muntu kwakubuhlungu kangakanani ebona uNkulunkulu ebethelwa ngalesa sikhathi. She was very confused. It's the worst death at that time. The worst death that could happen. Kwakukulengiswa ingakho inswelabo ezayilengiswa. Ngoba into ezazingelutho emphakathini. Manje so ngizokhumbula ukuthi lo muntu ubengena status emphakathini. Yakhumbula ukuthi umuntu amadimoni laphana wawukhisha unyumbazana. Uyakhumbula ukuthi uJesu bazalwane uke wahamba wawela ulwandle laseGalile. Ngesikebe nabafundi bakhe. Waya kwenye indawo kakuthiwa iGarasene. Wafika wakhipha emadimoni kwenye indoda eyayihlala emathuneni abebengayifuna abantu. Emva kwalokho indoda yahamba yamlandela uJesu. Yamemeza ukuthi uJesu uyasindisa. uJesu mayeqeda lapha after traveling for 2 days. Mayeqeda lapho wenze njani? Ugibela isikebe buyele emuva eNazareth. All he went to do was to save that man. Amen. And that man became a new person after that. Amen. Because bebem ostracized, bebem keeping inyumbazana, bengelutho emphakathini, ingakaze ahamba yohlala because unamadimoni. So unamadimoni into engelutho kufana nokuthi unoblephere. uMaria ke lo. So mangabe uJesu esemsindisile kulami ubezoyapi yini enyayazi? Uzohlala nalomuntu omsindisile wamenza umuntu kade engemuntu. Amen. That's all she knew. And Jesus knew this. Ukuzubona mfundisi ukuthi uJesu mangabe ethi uJesu amzanga mina kwabalungile. Ubesho yona. Amen. Amen. Have you noticed bazalwane ukuthi uJesu wayeyala laba broken? Ithina nje esihlulelanayo ukuthi hayi suka lesahluleke siyaphendula. uJesu wayengenjalo. Laba bangelutho nje emphakathini ibona bebafundi. Noma ethuza uJesu abafundi bakhe abawu12 wabathuza bengelutho. Akazange abe necriteria ukuthi kumele ube no standard 10. Kumele ukwazi ukudoba. Kumele ube nesakhe isikebe. Kumele ube nomuzi. Ube nonkosikazi, ube indoda eyaziwayo emphakathini. Cha. Wahamba nje wahlangana nomuntu oqala odobayo. Wamtshela ukuthi udobe endaweni erong akadobe ngala. Emva kwathi asamsodoba abantu. Amen. Lo wayehamba nomngane wakhe, omunye wayehamba nomfowabo. That's why abefundi benje uthola ukuthi uPetro noAndrew ngoba vele bebe abandawonye bebehlale bendawonye. Abangani babo bekuJohn noJames. Bonke babafundi. Khona ngisho amasela oJudas Iscariot. Khona la. Amen. Bathathi akabayeke. Umuntu wayesoni kuthiwa i-tax collector. Laba babekhokha into ababeqoqa intela, abantu ababeqoqa intela kwabela emphakathini kaIsrael ngoba into ababeyenza babekhokhisa intela bayithatha enye bayifake la babazi. Ingakho kwakuthiwa he is with sinners and tax collectors. Abafarisi badinwe bafa.
Amen. Ngoba kwakumele ube umbhali noma ube umfarisi kubonakala ukuthi uJesu akekho umfundi ongumfarisi. Amen. No yedwa. Amen. Yilaba bala. So uMary Magdalene ngoba nawo isikhathi soshaya mfundisi. uMary Magdalene ke bazalwane wabona into engakaze ibonakala uMary Magdalene. Uyabona ukuthi ke after uJesu esebethelwa uJesu mebethelwa laphayana babengekho abafundi njengoba ngisho kwakukhona umuntu owayekhona yedwa uJohane ngoba sifunda ukuthi uJohane uyasho ukuthi he was there. So uthi uJohane uJesu wabheka kuyena wabheka uJesu uma wakhe uMaria lo kade ngikhuluma ngaye eqaleni wathi kuyena behold your son ukuthi bheka indodana yakho wase sethi ku John bheka unyoko emva kwalokho uJohn wathatha uMaria wahlala naye until uMaria wahamba emhlabeni. Yingakho uma uchecka ku-X4 ngebandla lokuqala uMaria umakaJesu wayekhona. Akekho umuntu wayekhona babengekho abafabo kaJesu laba basemhlabeni asizwa lutho kodwa siyazi uMaria umakaJesu wayekhona nabafundi baJesu lapha. So ke ngaleso sikhathi kwakukhona uMaria Magdalene naye wabheka. uJesu washona uMaria Magdalene wayefuna ukuthatha umzimba kaJesu. Akubhaliwe mfundisi leyo nto eBhayibhelini but ngiyayazi because sengimstudishe kakhulu uMaria Magdalene. Yazi ukuthi ngokwakhe wayefisa ukuthatha umzimba kaJesu kodwa njengomuntu wesimama wayengavumelekile. Ingakho kwathatha uJoseph wase-Arimathea wathatha umzimba kaJesu wawukhava ngamakha. Wasuyofakwa ethuneni. Usho ukuthi babengeke bakwazi ukuya ethuneni after that because kwakuyi iPhasika. Sorry, iSabatha. Kwamele balinde. Mele phela iSabatha ubani oqala wayesethuneni. uMary Magdalene. uJesu akekho. Ingelosi lo muntu omfunayo akekho. uMary Magdalene wahlala lapho waqala wakhala. Wathi nguyise mlethe ngitshele la umyise khona ngiyothatha umzimba wakhe. In her head she had listened to every teaching kaJesu and ubengakholwa nje ukuthi uJesu ngaphela ngaye kanje. Uyazi benkazimulo lapha yakhe vele. Amen. Somewhere kumele abe khona. Wakhala izwi lithi wakhala noma ingelosi simtshela ukuthi akazi wakhala to an extent uJesu kwadingeka ukuthi eze kuMary Magdalene. uJesu weza yena uMary Magdalene wafika wambiza ngegama bazalwane. Yazi ukuthi mangabe umuntu omkhulu ezokubiza ngegama uyakhumbula nje mangabe uthisha ezokubiza ngegama for the first time. Hawu kanti mama uyalazi igama lakho. Ezothi uMthobisi. Ushumile. Aba president ezokubiza ngegama athi Zondi. Khona umuntu emhlabeni. Jesu ufika ngemuva. Uthi Maria akamu-recognize. Athi Maria aphenduka. Athi Rabboni. Rabboni kusho ukuthi teacher. Mfundisi. Why does she call Jesus Rabboni? The first thing, ngabuthe Ndodana kaNkulunkulu, ngabuthe my Lord, ngabuthe Jesu, ngabuthe Messiah. Uthi Rabboni because that's what she was. She will sit in Jesus' feet and listen to Jesus' teaching. She was the best student. Amen. Kajesu yonke into Jesu ayifundisa. uMary Magdalene knew about it. Why 2 years etuzomhaka bazalwane wathi uJesu. Wathi don't. Bangakanyuki uyakuba. Bazalwane yabona into enzeke la. uJesu wehlile waya phansi
wanqoba ithuma wanqoba usathane Yeah. wanyuka Yeah. uya kubabwa Yeah. washaya stop washaya short left ngoba khona umuntu wesimame kumele amduduze take care of the business uyayibona le Amen. so mangabe uJesu sithi kena hamba batshele mvukile the first, by the way, the first person to be given a commission abafundi beBhayibheli babiza mfundisi the great commission to go preach the good news was not umfundi kaJesu. Well, not one of the apostles because Maria Magdalene naye bekumfundi kodwa she wasn't one of the 12. Baba Maria Magdalene who got the first instruction to go preach the good news. Mefika kubafundi bakaJesu uthi I have seen the Lord. Abam understand the thing Amen. I have seen the Lord. Ngimbonile uNkulunkulu. Usho uthi ngimbone ngendlela angakaze omunye umuntu ambone. Ngimbone mdwayidwa eqedulwa, eqedunqoba isono, eqedunqoba ukufa, eqedunqoba ithuna. Wakushaya bonke wavuka ngamandla kaNkulunkulu on his way to heaven is stop. Ngabone senjalo. Amen. Emdwayidwe njalo. Ngathi everything that he's ever taught me uyenzile. Lento bengifundisa ngayo Rabbi. Ngibonile. So mangabe I have seen the Lord. Usho leyo abamuzwa uthi. Amen. uJesu wabuya after that they saw him. But it wasn't the same. Amen. Uyayibona le? Amen. Wabona isosha liqeda ukulwa impilo ayiwina manje. Amen. Lisafaka izinto zenu. Amen. Akekho umuntu emhlabeni wakubona uJesu kanjalo. Yeah. Not even one except Mary Magdalene. Yes, Jesus. Umuntu wesimame. Amen. Umuntu wesimame uyena obona uJesu kokuqala efike emhlabeni. Mevula amehlo umuntu wesimame. uJesu mevala amehlo kokugcina umuntu wesimame. uJesu mebuya ethuneni engakanyuki kuyakuyise umuntu wesimame. Oh, Jesus. Bakhona nabanye mfundisi. Ukhona uMary, lo munye kuthiwa wayewumaka James omncane, Jacob omncane, noJoseph. Loyo Mary sizwa ngaye kuthiwa kwakunkosikazi kaAlphaeus. Asizwa lutho ngoAlphaeus, sizwa ngoMary unkosikazi wakhe. eBhayibhelini mangabe kukhulunywa ngomuntu wesimame more than kukhulunywa ngendoda yakho ukwazi ukuthi lo muntu wesimame unesiqu esithile emphakathini. So babe nemali koMary noAlphaeus and uMary wayithatha leyo mali esupporta ngayo ministry kaJesu. uJesu kwakufanele kudingeka izinto ezizokwenziwa abazalwane. Akudingeka ukuthi abantu basupport. So imali ayidingeka, umkhuleko wawudingeka, izandla zokusebenza zayidingeka. Ayikho awukho umkhankaso wake waba khona emhlabeni ongayidingi lezo zinto. So ne ministry kaJesu yayidinga yonke lento. Ingakho ke kwakukhona labantu besimame ababenisupporta ngayo yonke into. Ba-check ukuthi labantu izingubo zabo lezi eseyigugile ziyathungwa banikezwe ezintsha. Mangabe ukuthi lamatende abahamba nabo bekhempa sedabukile kuthengwa amasha. Abantu besimame ababenza yonke. Amen. Omunye umuntu wesimame mfundisi akhuluma ngaye la uJohana. uJohana wayeshade noChuza. uChuza kwakuyinceku oyinduna kaHerod. Yamkhumbula ukuthi uHerod the Great wafa, umfana wakhe uHerod waqala wabusa. Umfana wakhe uHerod lo washada
washada nonkosikazi wakho wathi yena ufuna ikhanda likaJohane, uJohane ikhazini kaJesu. Lalethwa kuyena ngempela. OHerod abakazi balunge. So uChuzi usebenzela uHerod induna kaHerod kodwa unkosikazi wakhe inceke kaJesu. Kodwa akayithikazisi yonke le. Uthatha imali yakhe ayifake lathi unkosikazi hamba support. Umuntu wesimame loyo. Amen. Umuntu wesimame wathi baba wasekhaya ngiyaunderstand ukuthi unceke kaHerod kodwa mina ngisinisiwe ngibekelwe inkazimulo kaNkulunkulu lapha phakathi. Uzomele ngisebenze ukuze ivangeli kaNkulunkulu liqhubeke. Uzothatha le mali oyenza lapha kuHerod uyilethe la mina ngifande la. Amen. And she did it for many years. Naye wayekhona la. Wakhona noSalome unkosikazi kaZebediya. Naye ingane yakhe kwakuJohn noJames. Naye sizwa iBhayibheli lithi babe nezisebenzi eziningi. Uma unezisebenzi njengoba kade sengishilo ke bazalwane vele kusho ukuthi unemali. Naye wayethatha imali ahambe ayoyifaka lapha yana kwivangeli kaJesu. Amen. Ngisho lani yonke lento. Ngisho ngokuthi bazalwane I believe very strongly ukuthi njengoba singena ezinsukwini zokugcina uNkulunkulu uzosebenzisa abantu besimame ngendlela emangalisayo. Akubalekile ukuthi ufike kanjani la. Akubalekile ukuthi ubuwenzani ungakamazi uNkulunkulu. Asinandaba ukuthi ubumbo lo Adam lalenzani umphefumulo kaNkulunkulu ungakangeni. Konke that we care about is what he did esenomphefumulo kaNkulunkulu. Asinandaba ukuthi ubuwenzani ungakamazi uJesu. Ngalesikhathi inkazimulo kaNkulunkulu isiphefumulo kuwena waphila kabusha. Wenzeni? Amen. Ngalesikhathi inkazimulo kaNkulunkulu iseyitsheni zakhe ezifazi asemhlabeni. Uyenzeni? Umkhazimulise kanjani uNkulunkulu? Ukuze akukhazimulise naye. Akukhazimulise masinyane. Praise the Lord. Oh yes. Jesus. Abantu besimame babekhona nasempilweni kaElijah, Eliya umprofeti omkhulu. Uyamkhumbula umfelokazi afika kuyena. Wamonza umfelokazi Eliya. Uyamkhumbula uElisha nomuntu wesimame waseshumani owathi asakhele inceke kaNkulunkulu ngaphezulu. Uzimifika njalo imidlula la ibe nendawo yokuhlala. Umuntu wesimame wenza shothi kaNkulunkulu yaqhubeka. Umuntu wesiphinda futhi lento bazalwane. Umuntu wesimame wambona uJesu evula amehlo akhe kokuqala. Umuntu wesimame wasupport ivangeli likaJesu la emhlabeni. Umuntu wesimame wabona uJesu ethatha umphefumulo wakhe wokugcina. Umuntu wesimame wabona uJesu evuka phansi eyokhazimulisa ezulwini. Guess what? Umuntu wesimame ozombona uJesu ehle emafini. Praise the Lord. Wena umuntu wesimame sekuyisikhathi sokuthi uthathe indawo yakho uNkulunkulu akuphiwe. You need to be in front. You need to lead. Hallelujah. God is expecting to see you first before he sees me. Amen. Umuntu wesimame. Amen. Abonke uNkulunkulu. Jesus. Lelo mama ukuthi sasithanda. Jesus.
Sibukela phansi lasidelela saze nathi semukela sathi sizitsha ezibuthakathaka savumela konke inkulu inkazimulo sithenjiwe emazulwini sithenjiwe emhlabeni sithenjiwe yimndeni yethu. We going to stand enkazimulweni kaNkulunkulu. Besifazane, take your position. Hallelujah.
egameni likaJesu Kristu Thank you, Jesus. waseNazaretha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sishaya izandla bazalwane.